Yazi into ezincane nje ezisidukisayo la kwa-spirituality. For an example nje, you can't have a message for omunye umuntu. You can't say, hey, yazi ngibone ukuthi lapha ngawe ngilele ebusuku. You can't say, hey, uthi umoya ngawe. You can't say, I have a message for you. You can't say, hayi ngikuphuphelile. Zonke lezo zinto ama-aspects akhuluma nayo kumele wenze i-reflection bese omunye umuntu-ke then usungamxoxela nge-experience yakho then useya-reflecta. Zonke lezi zinto nje osukuyibona ngabantu zikhuluma nawe, uwena okumele ureflecte kuzo. For an example nje, uma uphuphuma wakhe esesimweni ethile mhlawumbe ushayiswa imoto, uwe lo ikhuluma nawe leyo aspect. Umuntu une-energy field yakhe specifically, hhayi energy field yabanye abantu. Other people can just reflect nje just to see if they relate to le nto oyishoyo. Noma ngathi ubona umuntu endiza, noma ngathi ubona ubani egula, noma ngathi ubona isimo esizokwenzeka. Leso simo sisuke sikhuluma nawe bafethu yenzani i-shadow work nikwazi ukwenza lento ekuthiwa i-reflection. Niyeke ukuhambe nisukela abantu beyihlalele Nkosi yami nizoba confuse-ke manje ey'mpilweni zabo nizobatshela ukuthi nibona izinto ngabo-ke manje-ke. Izimo lezo yikhuluma nje nawe specifically, hhayi nomunye umuntu. Wena reflector yonke lento ingawe. Khohlwa abanye abantu ayikho into yomunye umuntu efike enyelela kuwe. Omunye umuntu uya-reflector nje kuphela abone ukuthi uya-relate noma uma umxoxela uyabona.